Bangani bami ake ngibuze nje mase nibadala wena ungakhethani ukuthi uzale amantombazane odwa noma uzale abafana bodwa ikuphi oku right? Na akikhethe abafana. Ungathi abafana? Why ungakhetha ukuthi ube nabafana? Amantombazane ahlupha okay. Ahlupha amantombazane? Yes. Alright. Mina malume ngathi amantombazane. Amantombazane right kunabafana abafana bakwazi nokulobola lapha. Oh. Mina malume I prefer abafana. Because umfana wena uvusa ikhaya. Yeah. Intombazana ayivusa ikhaya. Umfana uma ngishona la thothi benginemali ngiyamnika uzokwazi ukuvusa umuzi abe nomakoti kukhula ikhaya lakithi. Intombazana izoyenza njani? Izohamba iyogana ithatha imali yami ihambe yodla nendoda yayo. Hambe kanjalo imali yami. Alright. Yeah, ntwana. Intombazane. Why uthi intombazane Ngoba ngoba malume amantombazane akhona okuthile akulethayo ekhaya. Abafana balethile ukuthi intombazane iyalotsholwa malume ithathe ihambe ohlala kamkhwenyana malume kuza inkomo ekhaya kubafana kuza yini umsebenzi wakho yini akho lutho angikuboni. Yeah. Malume ngakhetha abafana mina. Ungafisa ukuthi uzala abafana bodwa? Malume amantombazane malume ayahamba la ayolanda izingane ngaphandle amantombazane ayahamba ebuye lana abuye lana seneyingane izingane edinga unaka obani ingane zona kobani fanele manje kube nguweke fanele kube nguweke noma nomakoti wakho manje lokho naka lengane lentombazane hayi ngakhetha abafana nankene usho nje. yeah Mina malume ngingakhetha amantombazane ngoba abafana bakwazi ngimithisa kuphela. Yeah, yikho nje into ebenzi. Ngiyavumelana nesathi laba lazo ukuthi abafana baloboli. Thina ngcono thina siyanango bayasilobola. Thina samhlala kubo abakwazi nokuphatha nje uzofika emzini nomfana ufika ngakho shit khona nje mawubona anda khona ngazi bapholisha ngayo. Ngisho njalo nje malume amantombazane. So nina manifika khona nifika nenzeni ke nina ngoba senilotsholiwe. Angicona yibona abafana phela banilobolile ngithi. Thina siyakutusa sengisiyakutisa. Abafana nje abanasidingo ngcono amantombazane sekugogo Malume. Okay. Yeke leyo Malume ngithi mina abafana malume. Umfana malume uqinisa uvusa umuzi wababa wakhe aqinisa isibongo sakubo. Intombazane yahamba yagana. Isikhathi sinembo kunake malume ukuthi ifa ubaba mayishona ajela ukuthatha intombazane. Do you know why intombazane izohamba yogana ngaphandle thola umuntu ozomphatha ngcwadi umfana uyahlala ekhaya aqinisa isibongo sakubo. Aqinisa uphahlala kubo kodwa mina ngisho malume ukuthi abafana. Ngithi malume kunesithi malume umfana mayeseduze nobaba uzisa namandla. Ubaba masidozana nentodana uze athembekile boyela isithunzi lokho malume ngisho. Malume abafana bawazi nokubeka ngisho imali ke malume mali nje yokuthela ingane pampers lu 5 rand pampers lu 5 rand abakwazi nokwenza lokho. hayi kodwa intombazane yakwazi ukuvusa umuzi malume yakwazi ukubeka imali futhi yakhona uwonga imali. so wena ngishelana Malume ngithi mina abafana bakwazi ubhiya nje mabethole yeneke nje walathunyana bazilokho kuphela bazilokho nje malume yini hamba niyenguza la uthini ke gift? hayi malume laba hamba beyenguza la lokho bephuza la kuma tavern. malume wasibona phi Malume amantombazane nje ukuphikisa nje ugift malume uthi kana amantombazana ayazala ngaphandle bona abazali futhi intombazane iyawakho umuze ekhaya nina intombazane iyawakho umuze ekhaya into yethu iyakwazi okay angithi malume uthi lona nabafana bayakhona ukuyothola ingane yaphandle ngithi malume yazi imtshela malume na isoka eleyintombi intombi Lokutshela elesoka intombi yesoka baphikisa nje ngiyakuphikisa nje nawe